izitha zakhe zamvuka zamqoba waba yiminzi mix. Kwahamba isikhathi hayi umngane wakhe akabuyi simnqabile akabuyi. Inkosi yabe sifika kulo mngane wakhe bebekwenza naye lokhu ebusuku elele wathi mntanami ngilandele. Wabe semlandela uma emlandela yahamba naye inkosi bangena endaweni enhle emva kwalokho yabe sihamba bahlangana nesihlahla esikhulu kuthiwa zonke indaba ayiphelela khona. Leso sihlahla yathi inkosi wena uzongahambi ngaphansi kwalesihlahla ngoba wahamba phansi kwaso ngeke usabuyele emhlabeni. Uzogudla eceleni wena mina ngibe ngihamba. Thiwa bese gudla eceleni inkosi yabe sebinyamalala emva kwalokho. Lo baba wayesezwa ngey'cathulo nje zikhala zithi qhwa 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 akasayibona inkosi. Nkosi yamakhosi ukephi angisakuboni ithuli inkosi ney'cathulo zathula. Themba lokho bese mbona lo mngane wakhe ababekwenza naye lokhu. Wathi mngane wami usuze wafika kade ngangilindile. Lokho engava mina ngihlezi lana usengcolile ngathi iphara kade wahlala la. Eqhubeka ethi mngane wami kade ngahlala lana. Kuthiwa mngane wami wanjena yini kwenzakalani? Thiwa ngona inkosazana okwangingamele ngiyona. Inkosi yabe isingivusela zonke izitha zami zangenza njena njengoba ngilana. Mngane wami njengoba usungibonelani uyongisiza ungatsheli muntu emndenini wami ukuthi ngilana ngoba bayofuna ungithathela inkomo bengithethelela kanti mina ithe inkosi kumele ngihlalelana anginakuthethelelwa ngale nto engiyenzile. Makhosazana ungathi ushembe asipho ukuyiphatha kahle. Uma inkosazana uyiphethe kahle ngomhla wokuphela ushembe uyokukhumbula. Umuke wena inkosazana usungakwenzi kuko kepha usukwenza kushembe. Inkosi busise emazweni wazileyo. Thembelihle wacele khona la ekhaya eNjabuleni. Siyabonga singamakhosazane basiphiwe leli thuba basiphakame nathi sikhulume ngoShembe. Sicela uNkulunkulu Shembe ahlawule imini lethu sikhulume kufanele sikhulume njengezingane. Ngiyabonga uNkulunkulu Shembe kuko konke okuhle angenzele khona unyaka oqalile ungenze izinto ezinhle. Ngiyabonga Shembe ngicela kuko konke noma ngathi ngililahlile ithemba kodwa uNkulunkulu Shembe walibuyisa ithemba kimi. Wangenzela izinto ezinhle engilokhu ngicela kuzona. Ngiyacela uNkulunkulu Shembe aqhubeke njalo ahlale kimi nami ngihlale kuye. Kuthiwa ngenye imini kwakhona unkosana owehlezi efuna umsebenzi. Wayehamba njalo eyofuna umsebenzi. Kwakunefema ikhona kwakuthiwa uqashwa njalo ngomsombuluko kuleyo fema leyo. Wayehamba naye kuleyo fema eyofuna umsebenzi. Kuthiwa mayefika khona wayefike ahlale etsheni. Bonke abazofuna umsebenzi bafike bame ngeenyawo. Mayephuma umlungu uphuma bathathe bonke amshiye nehlele etsheni. Kuhambe isikhathi njalo mayefika uhlale etsheni akaqashe nabaqasha bonke.
wathi ngelinye ilanga ayi mhlambe nami mangabe ngifika lana ngifike ngahlala etsheni ngifike ngime njengabanye mhlambe nami uzongikhumbula lo mlungu mase yangiqasha. Wathi ilanga lela eMenga wafika ngahlala etsheni wafika waqhamuka omunye naye uzofuna umsebenzi wafika wahlala lona itshe. Wathi ngabe phuma umlungu wathi awu lo mfana lona selokhu aqala ukufika lana uhlelele itshe ake ngithathena namhlanje. Wathathwa lo ofikile yena uhlulekile ukubekezela etsheni lakhe ahlale kulo akawuthola nje umsebenzi. Cela Shembe asiphe ukubekezela sihlale kuye sikholelwe kuye kuthi konke esikudinga sikucele kuzosinika osibuseni isibili. ngaphansi komshumayelo uDlamini nomkhokheli uMaNtuli. Ngelinye ilanga amaNazaretha wawukhona umshumayelo wayebusiswe ngengane yenkosazana. Uthe ngelinye ilanga bese le nkosazana iyaduka. Kuphele insuku ishintshe zibe amaviki namaviki agcine seshintsha ebazinyanga. Sekusenjalo ebese lo mshumayelo eyahamba enkosini uThingo ebuhleni. Ifika ulibika usizo lakhe athi baba ngilahlekelwe inkosazana yami sekuphela inyanga ngayiboni. Ebesethi ubaba inkosi kubusisa uzomthola umntana wakho kodwa ungalala ebusuku uzofika naye. Sekusenjalo amaNazaretha ebusuku aqala ngalala umshumayeli bese mazithi 11 isikhathi azumeke. Uthe esalele besezwa ngezwi lenkosazane yakhe. Lenkosazane ihlabelele isihlabelelo 25. Ebese iyavuka umshumayeli alilandele lelizwi. Aze yofika ehlathini. Mefika ehlathini abone isidumbu sengane yakhe ukuthi sebeyenzeni. Sekusenjalo amaNazaretha ebesethi kungcono ngoba umntanami ushona nje kade eyiphethe kahle. Bese eyamngcwaba. Ngale ntshumayelo makhosazane ngithi noma kuthiwa uyinkosazane uma ungabe uyilalelile iyalo zabazali bakho kanye no-aunt ebuhleni babekhuza bethi uma uyinkosazana ukwenza ukuthi uma usushona kuyobe kungahambi umoya wakho ngoba uyobushone ngenyama. Nkosi kusise ngizwini. Lo guqile la usinenhlanhla kaHlongwane ngaphansi kwethempeli ibongo omuhle ngaphansi komshumayeli uPhungula nomkhokheli uJiyane. Ngumntwana omncane nami ngizodlula kweyintshumayelo engengayizi. Thiwa kwakhona amakhosazana amabili ehlezi ehamba ndawonye njalo mesontweni ehlezi ehamba omabili. Ngisho 25 engashiyana London. Kwathi ngolunye usuku lo yedwa ehamba kwisifungo se-25 sokuqala ehamba eyolanda lo munye kuya 25. Athi meyafika umngane wakhe agqokile uyihlalele nje endlini ibuke TV. Abuza ukuthi hawu mnganami awuyini esontweni awuyini isifungweni sa-25. Athi umngane anginamhlanje mngane angizizwa nje ngathi ngingaya esifungweni. Athi umngane wakhe nami athi ngijike ngendlini ngoba nawo uye esifungweni.
Hayi abesehamba mehamba meya kubo uhamba ehlathini elimnyama methathu uyahamba uhlangane esahamba nje ehlathini elimnyama phakathi nendawo ahlangane nabantu besilisa ababili bayibambe lenkosazane bayenzakalise bese beyayigqiba khona lapha ehlathini kuphela iy'nsuku kube isisuku ngasa-25 sesibili hayi kube umhla 26 sekugoduka sekuye emakhaya hayi uma lengane abona ukuthi kuphela usuku ingane ayibuyi afonela umkhokheli abuze ukuthi hayi bo usibani banakekho lapho athi umkhokheli hayi akekho akaze afike nje sifungo sika-25 lo mama axakeke manje ukuthi hayi bo kanjani wakho uphumela endlini ye-25 aqale manje adideke kuphela iy'nsuku ingane ayifika hayi athi umkhokheli kuyisabatha kumele kuhanjiswe umthandazo kubekalo mama lo odukele inkosazana besahamba ama-Nazaretha eyakhona ukuba lo mama adlula khona lapha ehlathini bebesahamba hayi beze ukuhlabelela ihlabele esade ngihlabelele khona lapho ephakathi nendawo umkhokhela amisa abantu abangcwele abamisi athi imano ngiyalazi lelizwi ilokhani ihlabelele inkosazana ihlabelelile athi hayi ngeke ibandla hayi bagqibe nangempela bayithola inkosazana makhosazana ngiyacela siyathi nasabantu abancane sisanabangani abanye bangena ngabo abangani lesontweni kodwa ngisho nathi umngani uyena owakufaka khona lesonto ungasonti ngaye sonta nje ngawena usontela ushembe wakho ngiyabonga ngamazwi ngosisenizini Mama Nazaretha ngiyadlizwa. Amen. Umntwana oguqe phambi kwabangcwele anele Ncayana ethempelini lasenjabulweni eMlazi phansi kwamshumela uMhlamvu nomkhokheli uMamthabela vela. Sengathi uguqa wami phambi kwabangcwele kungaba abakhiphwe abantu basekhaya ezulwini kodwa kube ukuthi bakufaka kwabo. Nazaretha ngithi angiphushe nami ngisondela kulo mbhobho ngoba ngifuna ukuzokuzibongela uNkulunkulu ngoba alikho elinye ithuba esilithola lokuzibongela uNkulunkulu ngaphandle kwale. Umntwana ngumncane yenza ibanga lamatikuletsheni akulula ngoba siyazi sonke ukuthi leli banga esikulo lona banga elishoyo ukuthi uyaphi nempilo uma usuka la. Engicela uNkulunkulu ukuthi aqhubeke ahlale kimi ngezikhathi zonke angasuki kimi ngoba amaNazaretha kuya kube khona ingqinamba engihlangana nazo ufike esikhathini sokuthi ngiyibuza kodwa uNkulunkulu ngabe izono zami noma izono zabazali bami yini kodwa ngicela uNkulunkulu ukuthi ahlale kimi ngezikhathi zonke. Ngizocela nami ukudlula entshumayeleni engayizwa. Kunenkosazana yakuthiwa uNazaretheni
Le nkosazane yabhabhadiswa iqeda ukuthomba eneminyaka ko-13-14. Yathi qeda ukubhabhadisa yazitshela ukuthi ngoba mina ngiyinkosazane yakulolu hambo futhi ngiyisibuko saShembe, ayikho into eyenziwa kuleli bandla yongiphutha. Igidi inkosazane esidlweni ibiya ngoba akukho kubi ibikwenza, ibimsulwa ngaso sonke isikhathi. Zonke izinto ezenziwe ebandleni, umthandazo, ibikuhamba ngisho kusemhlanganweni ibiklini. Inkosazane yayithi sikhulile kakhulu, yayisifikelwa ukugula. Yathi masigula le nkosazane ababehlala nabo ngoba yayisu-anti ngaleso sikhathi, ababehlala nabo babesho bathi ngoba awusamuhle nasemoyeni awuphilile, sizokucelela uNkulunkulu ngeshumi lakho ukuthi sicela ube khona omgidini ngokomoya kodwa ulale laphansi uphumule. Athi ngeke ngize ngikwazi yongimangalela leya mvunulo uma sengifika ezulwini ngoba ngavuma ngalithwala. Sizofuna indlela kwathi sekufika iy'nsuku zokuthi le nkosazane iphumule ihambe kulo mhlaba, kase icela ukuthi icela ukubona inkosi. Kwakuyinkosi inyanga yezulu. Yasithi baba, kwakuwuSepthemba, siyacela nkosi yamakhosi ungiphe ithuba lokuthi ngiyogida umgidi womJafetha no-4 days olandela emva komJafetha. Athi ubaba ngoba usuze wayicelela mntanami bese ngithi ngiyakuphumuza mina ngiyakuthatha. Kulungile ungakwenza lokho. Ngosuku lokugcina kugidwa u-day 4 ayibange sayifikele edokodweni. Kodwa ngoba uNkulunkulu nayo babenzile isivumelwano sokuthi ma usuqeda umgidi ngibese ngiyiphumuza mina ngikuyise kwelizayo. Nangempela kwabanjalo inkosazane yayisihambe emhlabeni isagqokene nemvunulo yasezulwini. Engifuna ukudlulisa kozwa kwethu ukuthi makhosazane kubalulekile ukuthi mangabe ususithathile isifungo sokuthi ube yiNazaretha noma ube yinkosazane kulolu hambo uzinikele, ngoba ingilosi osuke usuka nayo emanzini iyadinga ukuthi uyikhuthaze, uyondle. Akukho okunye ongakondla ngayo ngaphandle ukuthi ngisho ngathi imvunulo awunayo uthandaza. Cela uNkulunkulu ukuthi ayikhumbule le genge entsha ngoba umthandazo ngathi ayidlaleli kakhulu isikhathi esiningi sona. Cela ukuthi uNkulunkulu sonke sangamakhosazana ngasipha isibindi nothando eNazaretheni wayenalo ngale nkonzo yamaNazaretha, nathi siyizuze inhlanhla wayizuze. Inkosi ibusise emizweni. Loguqile uSamke wakashangathi Sibongo wakhona la ekhaya. Siyabonga Shembe ukusigcina kwakho. Siyabonga Shembe Nyazulezulu. Ithuba singamakhosazane ukuba sifakaze ngoNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Kuthiwa kwakunekhosazane yayikwazi ukushaya icilongo. Kuthiwa yayishaya kamnandi kube nomlolozeli mayishaya icilongo lenkosazane. Kuthiwa yayingalovi kodwa kwakufika yayingagidi ingahlabeleli ishaya icilongo layo ngoba yayinekhono lokushaya icilongo. Kwahamba insuku kwafika umhla uphela yahamba lenkosazane yaye emazulwini yahlangatshezwa yingilosi emasangweni
Yathi iqhamuka inkosi yamamatheka yayisicela ingilosi ukuthi azihambe ziyihlangameze inkosazane zifike zithi kuyo izongena ngokusina emasangweni. Zafika emasangweni ziyihlangabezile zathi uthe ubaba uzongena ngomgidi la. Yaqala yathi le nkosazane, hawu uyazi nje ubaba mina uyangazi angikwazi ukugida ngazi ukushiya icila ngokuphela. Ngicela nihambe niyomtshela ubaba ukuthi angikwazi ukugida ngikwazi ukushaya icila ngokuphela. Baphindela ngaphakathi bamtshela ubaba bathi ubaba ngeke ukwazi ukungena ngecilo ngizongena ngokusina la emasangeni. Baphindela emuva bayotshela inkosazane ukuthi kwafika inyoni enkulu yayithatha le nkosazane yayifaka emgodini omkhulu omnyama. Kuthiwa lowo mgodi kwakushaya iconsi elibandayo qa ekhanda lale nkosazane. Kuthiwa kodwa ngelinye ilanga le nkosazane yaba nenhlanhla inkosi ayikhumbula engabe mina nabe nkosazane sokhunjulwa ngani. Njengoba ungafuni ukugida ungafuni ukuhlabela uthi wena uzokwenza lokho nekhono ngakho. Ngiyacela silalele abaphathi bethu abasitshela kona sikwenze. Ngiyabonga Nkosi wesinekuzwile. Dalalami wena ngicela ukubonga Shembe ukuthi angazi usengenzeleni kodwa Shembe ngicela ukubonga kuye ngoMande ngiyabhala. Ngicela ukuthi ngiseke ngilondoloze ngoba mangibhala nginokuba nenkwantsho ngingakwazi ukubhala la phansi kolimi ngibe nenkwantsho ngingakwazi ukubhala ipeni ngqenqazela. Mina ngicela ukuthi ngibhale kahle ngoMande ngoba Shembe ngiyazizula nginomkhuba wokukhohlwa Shembe. Sengifundile kodwa ngikhohlwa ngazi indaba. Kodwa Shembe ngiyazizwa ngicela ukuthi mangisuka la ngifunde ngikhumbule ngoba mangikhohlwa angibe ngisakwazi ukuqeda umsebenzi. Ngicela ukuthi uShembe angigcine ngilondoloze Shembe. Ngiyabonga. Ngisukumana kuyikhetha inkosi yasebuhleni beNazaretha. Amen. Igama lami nguSamkelwa kaMhlongo. Esambelini emfuthweni phansi komkhokheli umlando. Nami ngizodlula entshumayeni engangayizwa.
Kuthiwa khona inkosazane eyigcina umthetho kaShembe. Yayihlala nogogo wayo, abazali bayo beshonile. Kanti labazali laba babashiye imali ebhenki. Kwathi ngelinye ilanga le nkosazane ihamba yazwa ngecall. Kuthiwa ugogo wayo uyikhoma esibhedlela. Le nkosazane yahamba iyobika kuShembe uNyazi leZulu. Yathi imibika yabisuka lapho iya esibhedlela. Imifika esibhedlela yafika yahlabelela ihlabelelo sithi Shembe ndodana Nazaretha cela siphathe kahle. UShembe futhi uNkulunkulu. Nkosi ibusisa amazwi nozwile. Logoqile usindisiwe wawaduma waseLamonti owasefulani phansi kwamshumayeli uLuthuli nomkhokheli uGomede. Zodlula ngeshumayeli ngayizwa. Kuthiwa ukhona inkosazane eyangena ethempelini. Mayingena le nkosazane ihlale namanye amakhosazane. Ebese le nkosazane isuka indizelwa nansuka phansi ngaphandle kwethempeli. Ithuke le nkosazane ithi hayibo inenso yami iphumela ngaphandle. Igijima iyoyithatha. Iphinde ingene futhi nayo iphume inansuka ngaphandle kwethempeli. Kusuke lokho kubonakala ukuthi le nkosazane ayiphethe kahle. Kwase kwaphuma inkonzo yasekuseni. Le nkosazane yabizwa umkhokheli. Yathi nkosazane usayiphethe yini kahle? Yathi nkosazane yebo. Yathi ngikubuza imibuzo ungangiqambeli amanga. Ngoba mokuqamba amanga soqambela noShembe. Yathi nkosazana ngiyiphethe kahle. Uhlalelani pho namakhosazana ungayiphethe kahle? Makhosazana ngicela sigaje ngokuba imbali zaShembe. Sisibuko sonyazi. Faya siqhenye ngobuNazaretha nakubuNtombi bethu. Nkosi sisemazini azile. Inkosi yaseMhlenge kaNazaretha. Lo guqe phambi kwesihlalo uMazungu waseLamonti phansi komshumayeli uDlamini nomkhokheli Maduma eMastonia Temple. Sengithangasala nami maNazaretha. Ngiphakama nokubonga enkosini
mkhulu uShembe eManazaretha. Mase kuthiwa sinika umbhobho singakhuluma usuku lonke sibabazayo igama lakhe. Kwakhona inkosazana makhosana sabusiswa thina ngemgidi eminingi. Umhlangano waJulayi usuku ngakaqala masingakasini. Inkosazana eManazaretha ikhethi imgidi, ikhethi isikotshi, ikhethi igwababa kuthi makusina leminye ingayi. Wafika umhla wokuphela ngoba eManazaretha uyafika futhi usuke usuwedwa ungasenzeli muntu usuphambi koNkulunkulu wakho. Uyafika kukhona oplastic noma ngithi yisefo imile sekuqhamuka abayisefo yabuka yathi hawu ngaphi indaba kusefo laqhamuka izwi lathi ngala kusefa yonke imgidi ongayigidi kusala le owawuyithanda wena. Makhosazana ngalokho engathi singahlezi sigida yonke imgidi ngoba alikho elinye ithuba esokuthola ilona leli sisaphila. Inkosi ibusiseni kuzwile. Amen. Lo oguqe phambi kwenu uNontokozo wakaLatha osuka eThilmusa Thempeli eMlazi. Kodwa khona lento engiphusha ethi sukuma ulobe igama lakho encwadini. Angisukumi nokuningi eManazaretha, angisukuma nokubonga uShembe izinto azingenzele zona. uShembe wangikhumbula ngiqala ukugula 2020 or 2019 mangaphazama. Ngigula eManazaretha ingekho indawo engayihambanga. Kodwa kuthe sengibuya la kwabanamanga ababedlala ngami futhi nakhona. Kuthe ngibuya eManazaretha 2022 ngibuya. Kwabu 2023 ngahlala ekhaya. Kwathi ngo-2024 last year ngathi baba ngicela ukuhamba uhambo. Ngike ngihambe kade ngagcina ukuhamba. Athi baba kulungile mntanami hamba. Ngihambe eManazaretha ngifike entabeni. Ngifike entabeni ngathi baba ngicela ukuyonikela. Kwakusuku lomgidi futhi ngesonto. Ngathi baba ngicela ukuyonikela. Wathi baba kulungile kanti umalume wami uMshumayeli ungubo waseJolvet. Wahamba wayokhuluma nobaba uNyazi lwezulu. Lathi baba umntwana umshanami uyagula wachaza indaba. Wathi sesisentabeni safonela umalume wathi kanti nikuphi ubaba unilindile. Saphuthuma sinobaba sahamba sangaphakathi wafike ubaba wahlalisa eceleni wathi hlalani la. Sahlala eManazaretha sakulinda kwase kusuka lokho. Ngagula. Wabiza uMshumayeli angisakhumbula ukuthi uMshumayeli uba engaphaphama kuyena lo thandazela abantu. Ngaphaphama kuyena eManazaretha angingazi ngase sengikhohlwe nokuthi konje ngifike kanjani la ngaphakathi. Kwathi
ngiphapheme kwathiwa hamba uyonikela kubaba. Ngabeka phambili uvalo ngangishawa uvalo ngendlela eyisimanga ukuthi ngiyaqala ukuzonikela kubaba ngizothini. Ngafika kubaba ngafika ngakubika ukufa kwami wathi ubaba ayiba ngikuzwa. La ngishaya uvalo kwafika inyembezi. Ngaphinde ngakubika lokukufa wathi ubaba ngikuzwa Malatha ngaqaleka ukuthi hayibo ubaba usithathaphi isibongo sami. Ngabuye ngakhumbula ukuthi silandela unyazi lwezulu. Lokhu uManazaretha ngagcina lapho ukugula. Angiphindanga ngagula empilweni yami. Kuze kuzoba manje. Ngiguqe lapha kwenu ngigiqwe ngoshembe. Ngicela ukuthi unyazi lwezulu angikhumbule esikoleni njengoba ngifundela umsebenzi wezandla. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule angiphe inhlanhla. Ngicela ukuthi uNkulunkulu alobe nabasekhaya. Ngicela ukuthi ukuguqa kwami kungabi ukubakhipha ezulwini kepha kube ukubafaka ezulwini. Inkosi ibusisane ekuzweni. Lokuguqa phambi kwenu uzamakhulu bakhuzayo. Kamlethe most imlazi kaJi. Isoma akumbongishe. Ngicingile kwaze kwashaya lusu sahlanga phezulu. Manazaretha kade sihlela nozakwethu lokho siyaxoxa sithi hayibo asume makhosazana. Asukumeni hayi wangishaya uthasha asukume. Manazaretha sineyinkinga sibaningi. Ngiyakhumbula nje nami last year ngifunda matric. Kwathi nje sengizoqala ama-finali. Ngabhala isifundo sokuqala ngenalutho. Ngasibhala futhi nesesibili. Esesithathu ngavuka unyawo lubuhlungu futhi ngingabeke ngisho phansi. Ngathi mangithi ngiyalibeka phansi ngiyogeza ngakhala ngathi hayibo ma ngeke kwenzakala nonyaweni lami. Bathuka bonke ekhaya hayibo kwenze njani? Hayi kwaphoqa ukuthi ngoba sengize ngaqala ama-finali angivele ngitholelwe imoto ezongiyisa esikoleni. Hayi nangempela. Hayi ngabhala ngaze ngaqeda kunzima. Ngithi mangifunda ngiphethe i-exercise yenyembezi ngithi shembe ungangilahli. Ngabhala ngaze ngaqeda ukubhala. Ngathi ngiqeda nje nesifundo sokugcina ngathi mina wemama mina ngizofeyila umatric ayikho lento. Athi mama mntanami ungalilahli ithemba. Beka ithemba kushini uzokukontrola. Hayi wathi ufika usuku lama-results. Hayi nangempela. Ngathi mangibheka yize ngingaphasanga kahle kodwa ngiyambonga ushini. Ngoba ngaphuma khona ephepheni. Manazaretha kunenye inkosana ngingasho nje ukuthi amakhosana ayimathathu ehambisana nje yonke indawo la yakhona ehambisana. Lamakhosana lawa anamakhosazana. Shuthi leyo dawo yathi igoduka ibuyele emuva la ihlala khona. Yaye emakhaya isuke eThekwini. Yabe isivelelwa ingozi endleleni. Yamemeza yathi shembe. Niyazi-ke nani Manazaretha ukuthi ushembe masumbizile uyafika. Le moto yathi mayiphenduka inkosi ibeka isandla. Iphenduka imoto inkosi ibeka isandla. Kwafika la khona imoto ebachitha khona bonke. Yaphuma le nkosana bakushembe
ukube bengazi ukuthi wena bengengizi. Yaxakeka inkosazana ukuthi hawu. Uthini manje ubaba yathi hayi. Wena It's unozibani bani na. Wonke lamakhosazana ami wakhipha esontweni wena. Angisawabona esontweni. Uyawona mase washiya kanjani. Yathi inkosi angazi noma mntanami siyobonana ukwenzayo. Inkosi yathi siyiphenduka mawala umjiva wenkosi wasenkosana winqamula amadolo. Sikhuluma nje namhlanje lonkosana ayihambi. Yanqamuka amadolo lesizathu sokuthi yona ankosazana. Amen. Ngiyacela amakhosana ukuthi sihloniphe indlu kaJehova, amakhosana indlu kaJehova, amakhosazana indlu kaJehova. Nathi ke amakhosazana siyeke phela usifuna ukuyiphosa khona ngoba nabo phela basibambe ikani. Ngiyacela ukuthi ushembe unyazi lezulu angikhumbule umndeni wami. Asikhumbule nje sonke. Emase ushembe unyazi lezulu angiphilise ngoba ubaba nje ungisuse ekhaya ngenxa yokuthi angiphilile kahle mangisekhaya ngihleli ngoluze wathatha isinqumo sokuthi angithathe ngeke ngizohlala naye. Ngiyacela ukuthi ushembe unyazi lezulu angikhumbule umndeni wami awukhiphe esigodini sethu lokufa. Nkosi ibusisa amazwi. ngoba labantu siphila nabo lesikhathi esikusona bahlula ngisho unyazi lwezulu. Kodwa kufanele seluleke. Amen. Ngikhumbula ngomunye unyaka abantu abasha isinabo la ngaphakathi la endlini. Sambile kuJuly siyakobheka insimu kaNkulunkulu emakhosazaneni phezulu okuhlola amakhosazana. Ngingomunye kulowo msebenzi. Amen. Umsebenzi obucayi okhipha nezulwini. Lo msebenzi uyamkhipha umuntu ezulwini. Kakhulukazi kowenzayo. Sabe sesiyehla namakhosazana. Ntambama sesiza kumnikazi. Masifika kumnikazi wabe secela lesi sihlabenele sisihleli phambi kwakhe nazo. Sesithi baba naba sibalethile ngoba masizovuka ekseni siyokwenza lo msebenzi ubaba uyasibiza seluleke.
Sineziluleko esinokuthixo zalomsebenzi. Uthi uma beseluleka sehlabelelile lesihlabelelo antaka usiyawaluleka amakhosazana ubaba. Uthi makhosazana ningavumi zintombi zaseNazaretha ukuba iground laselokishini. Salalela nathi sathi ngakuba buthi uyazilwiswa. Wathi iground laselokishini bonke labadlali enibabona bedlala emathimini amakhulu, oKaizer, oPirates, oSundowns, abanye baze bathenga amathimi amakhulu ngisho phesheya kwezilwandle baqala egroundini laselokishini. Amen. Wathi linjani iground laselokishini wemakhosazana? Wathi linje. Shamazi baba. Wathi iground laselokishini umuntu ugqoka noma isiphi isicathulo nasekhaya noma iliphi iteke umyadlane ngeenyawo. Abanye babophe amabhole phepha plastic, abanye bathenge noma iliphi ibhola bese beyakhahlela lapha. Lela ground alimentenwa, alitshaliwe utshani obuhla, lichelelwa, akwenzeki lutho nje kulona. Kodwa kusalayo abafana bayadlala ibhola. Amen. Wathi kuze kube khona nabakwara kakhulu khona laba bagcina sebeze bathengwa amathimi amakhulu. Wathi ke makhosazana kodwa mukho ngeke uzuzwe kuthiwa umdlalo wethimi enkulu uyakodlala kulela ground laselokishini eliqothukile edlala abafana abancane mabebuya esikoleni. Kusho ba wathi ke nawe enkosazana wathi bazokwenza iground laselokishini oncathi bayakuthanda kanti bazofunda ukugenda ibhola ngawe. Masabe right bese bethatha intombi ayimisela ukuthi yoba unkosikazi wakubo engade practice ngawe ngisho amazonya sisulu. Ngithi ke kunina amakhosazana ningabi amaground aselokishini. Amen. Umuntu meza kwena ethi uyakuthanda ucela nithandane naye umbuzo ukuthi ungithandelani. Thina sikhula kwake kuthiwe ubombuza ukuthi uhloseni ngami, athi ngifuna sithandane. Babetho auntie thina omayibisi asothi mina angiqomi ngiyagana. Amen. Inkosazane ayijoli ayiqomi iyagana. Ngoba kukhona isigaba sentombi nesigaba senkosikazi. Luthe unyazi lesigaba esiphakathi nendawo ngesingayo ufisa siphele. Laba abakhona befisa kuba bokugcina. Intombi zentethelelo sibekelwe ilimit kumanje. Unyazi ushilo thalala lwathi belifisa ukuthi lentethelele khona njengamanje. Ithi mayigana yonke iphela kuba amakhosikazi. Ingabe sisaba khona lesigaba. Amen. Ngiyacela makhosazana ukuthi unyazi lwezulu njoba lufisa ukuthi intethelelo ingabi iningi kangaka kuleli bandla. Phela bekho abantu abazoyenza ibe khona ibeningi. Inina makhosazana enizovuma. Amen. Ngomunye unyaka ubaba uMkhwanazi uMshumayeli Lowe Nabashu waseMtuba wathi umsebenzi wenkosazane ukubaleka, umsebenzi womfana ukuyijaha. Wathi njoba nibabona nje bona bayajaha, bajaha nina okwenu ukubaleka unqabe. Ungasho ukuthi angithi bo uyena ongenzise lento. Amen. Ngiyamcela kuNkulunkulu makhosazana ukuthi nibe njengentombi kaJafethe. Intombi kaJafethe uyisiwaye empini wacela uNkulunkulu ukunqoba. Wathi uyongenzelana, wathi ngokunika okungihlangabeza mase ngibuye empini.
wahlangatshezwa inkosazana yakhe eyayingamazi umuntu wesilisa, ishaya isigubhu ibona ihashini ibuya. Uyise wawa phansi wadabula ingubo, yathi yini baba? Wathi ngenzile isivumelwano. Wathi sithini? Wathi ngithembisile. Wathi ungasiphulisa ithembiso sakho, kulungile baba, kodwa ngiphe inyanga ezintathu ngihlale nontanga yethu ngivalelise uNkulunkulu abesenza enivumelane ngakho. Wahlala nentombi, yayihlabelela intombi ivuma ukufa ibomnikelo kayise athembise ngawo. Amen. Asibene nesibindi ke makhosazana, ngibuye nginiyeke intombi Hlayisuthi ngiyacela. Hlayisuthi ngiyacela, ngiyazi ukuthi nina nithi umfundisi ulindwa ngeculo. Amen. Angithi mawinsizwa ungakabi nonkosikazi yaseNazaretha awulala ulwenza ucansi. Angithi kodwa ngithi niyahluleka bese sithi sizothola esizokushuka nje, sikushuke silinde ukugana. Amen. Nangesikhathi kukhona osumkhethile ebhentsini, kukhona lo linde ngaye. Hlayisuthi icala lelo uNkulunkulu elikhulu. Ungasufe usuhambe kakhulu nalokukhola ukuthi izulu ungaliboni. Amen. Ngoba walinda ngomuntu owawumazi ngeke uzumthatha. Inhliziyo yakho nje kujuleni wawazi ngeke uzumthatha, kodwa wawuxhaphaza umzimba wakhe inkomo ikayise. Wathatha inkomo yonkosikazi eyodwa. Unkosikazi unenkomo eyodwa enganeni, phaqa. Wayithatha wazi ukuthi ngeke uzuyikhiphe. Isono lesinyembeza lo unkosikazi. Ingabe mangaka amakhosikazi akhalayo akhalele inkomo zakho zawo ezathathwa wena. Niyabakhohlisa bakhohliseka, kodwa nelotshwe icala. Abanye benu ngeke babathola abantwana eganeni ngabo, kanti nithwele imiqholiso emizi yabantu. Emzini omuntu makwenakela intombi, angikhulumi ngokumethisa ingane yomuntu. Intombi yone ubuntombi virgin. Eminye imizi idalwa zakhona iphuma ihlale ngaphandle. Khona imizi enganawo amagceke enganawo amadlozi, akhishwe yinina Hlayisuthi. Angeke ngize ngiyithathe intethelelo, kodwa une-10 siyakhandwa wena, ngoba le iyabonakala. Ngithandane nentombi engakholwa Hlayisuthi, zikhulelwe ihambe zokwenza ama-abortion. Uyobusa hambe ufuna umsebenzi wenza nakulungile utho, kanti unezingane zakhe evutha kubhayela. Intombi yakho le yayingakholwa ukuthi ulinde intombi enansuku ehlaza, uyilinde ngentombi engakholwa, yasikhipha isisu sakho. Cela uNkulunkulu ezakukhumbule. Njengoba nibadla ngicela nibasho ushamba nikhumbule. Ngicela ushamba nilekelele Hlayisuthi. Anipha amandla. Amen. Siyahamba nje siyohambweni yongihlupha. Abanye nje abalihamba uhambo bayangibona. La kuphela khona intombi iqala oma. Yimina engenza igebhu ngivulela oma indlela enhle ngiphusha intombi ukuthi zihambe. Ngihlushwa yinina Hlayisuthi, ngiyacela. uNkulunkulu namhlanje ungisizile nginika le thuba, hayithi ngicelile kodwa liyehlile nje, sengithi ngitsebenzise. Zingibuka kambi insizwe endleleni zihamba namakhosazana, zixoxa. Abangasile kahle emakhanda bathi bongani uJehova phambili, abanye bashaya ithuluzi. Kukhona abahamba bexoxa nezintombi futhi yabona ukuthi bayazana. Intombi lezi ezigqoka kahle, amahiya amahle, zimeshe, ziphatha amathawula, ezivamise ukuhlupha endleleni. Ubona inkosazana ekubuka kabi, ubona iHlayisuthi ikubuka kabi. Shambo ehlukanisa ngamabomu lento. Masamba endleleni umuntu wesilisa mephakathi kwabesifazane uyenakala umkhumbi kaNkulunkulu. Ifoto lasezulwini liyenakala. Amen. Khona nabashu xolisa ukudla isikhathi. Khona nabashu eyintethelelo. Amen.
Lokho ngikushoyo ngiyazi nizokuhlaziya. Mina nginayo inkinga ye drink vele sesibadala seyigulela sinoshukela asayiphuzi ngeke ngincenge nje ama drink. Lalelani bantakwethu. Ngomunye unyaka yathi inyanga ezulu ibona isigodo esikhulu sidwela amaNazaretha ehlenyuka bafika abanye bawela abanye behle benyuke. Wayesiyabuthi lama Nazaretha amaningi kangaka enzani? Kwathiwa lama Nazaretha yilaba abantu abangasinikela isefungo. Abanjani na? Yilamakhosazane angawuhamba u14 azelele emakhaya nalezi insizwa ezinengane. Inkosi uBombela nenkosi Ilanga baze bashintsha ibhantshi. Umuntu onengane owesilisa owesifazane onengane engashadile wayehlala ngaphandle. Wayeza esontweni kodwa ehlala ngaphandle. Wawungaweqa amatshe ungashadile. Amen. Kwaze kwavela isigaba sokuhlanganisa. Ukuthi mawuthatha intethelelo uhlanganiswe nikhiphe R6.50 R6.50 ihlanganiswe ukuze nikwazi ukungena esontweni. Amen. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu mabezohlanganisa umzimba bambathe ngobe yodwa azi ukuthi ubani laba. Nisuke ningaziwa manisenza lemkhuba yenu. Ntombazana ntethelelo ngalelo langa ubaba uthi wangena egumbini for 7 days. Ebuza ukuthi enze njani ngalezi izingane. Kuyimpendulo uBombela neLanga bathi kuye intombazana ntethelelo igqoka umNazaretha zishuqula iduku elimhlophe zihlambuluke ngo6.50 hlayisuthi nayo ihlambuluke ngo6.50 leza kusile emzini yabantu bangene ethempeleni kodwa bangene bangahlali phambili bahlale emumva. Wachaza ubaba wathi iduku elimhlophe kwintombi yentethelelo inantsuka. Iyona nantsuka yenu zintombi zentethelelo ayinayinikwa inkosi inyanga yezulu. Amen. Nithathaphi ukuthi ngosuku lweSabatha ngosuku luka14 ngolwesine umkhumbi kaJehova uhamba phansi siye entabeni engcwele nishukule eminye imbala akusesiyona inantsuka yakho. Kube ngiphethe inkonzo ngabe ngiyahlabelela ngithi balimazile abaningi abebethi bayayithanda lendlela kodwa balimazile ngoba senenza izinto ezinhle kakhulu nithi nenzela ushembe nithi nithanda lendlela kanti seniyafa. Sonbuka nje endleleni nifaka oblue elinye team liza no yellow enye team iza no red. Kuseyona yini nantsuku ebovu tethelelo kuthiwa ngiluleke inabasho xolise ningayihluphi noma ningifica eceleni kwendlela bengiphephetha masamba nomhlangano ningangiphuzisi ngishamanzi kodwa okusalayo ngiyolibona izulu ngoba ngikhuluma iqiniso. Nkosibusise nikuzwile.